Ngiyanibingelela nakhe babukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Ezulu, umngwenya wenkomo Mswavukati Mvuleni, intokazi uzala mamkhize. Namhlanje-ke ngibiziwe futhi-ke e-PMB. Ngisangalana nje ngisafuna ukuzoza ukuthi kwenzakalani. Ngibizwe usisi omncane-ke la othi ethi Stufuza mina ngihleli kahle la ngihleli khona. Ubaba ongizalayo ngqo uyangiphika kumama ashade naye manje. Umama akamzali kodwa ubaba wakhe ushade nomunye umama amphikayo kuyena. Ulokhe ethi usisi lo obhalele kwi-show ubaba wakhe ulokhe ethi uzalwa umfowabo osashona. So-ke sizokhuluma naye si-check ukuthi kwenzakalani, yini angekho right ngayo, sazi ukuthi ufihlelweni, sidinga nje ukwazi ukuthi kwenzakalani. So-ke sibabona. Sawubona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukubuza isibongo negama. Igama lami ngu-Amanda Wakashezi. Udlaba. So ukhulele la e-PMB vele? Cha, ngikhulele emakhaya eDonnybrook. Oh, okay. So ngicela nje ungiqale uvele nje uhlala phezu kodaba ngento odinga ukusizakala ngayo, ungichazele ukuthi awukho happy ngani, ucikwa yini, noma uzweni, noma ubone ini, and njengoba ufisa ukuthi uyilungise ungihlaziyele nje isitori sonke sukela ekuqaleni. Inkinga yami lana ngibhalela aba-Black Life ngoba ngicela usizo. Nginenkinga, ubaba ngashonela uma. Okay. So ubaba wanomuntu athandana naye. Manje ubaba akakhona ukutshela iqiniso umama lo khona ukuthi imini ingane yakhe. Yena ubaba wamtshela uma ukuthi mina ngiyingane kabhuti wakhe. Oh, okay. Kodwa abantu besilisa abajwayele ukuyifihla iy'ngane zabo. Isikhathi esiningi kuye kuba abantu besifazane abafihlayo ngoba abantu besilisa bahlezi becindezela abantu besifazane ngokuthi mina mese ngithatha umfazi angeke ngilobole umuntu onengane yomunye umfana. So kuza kanjani ukuthi ubaba akufihle kumama? Why? Ngicabanga ukuthi mhlampe uyasaba ukuthi uzongilahlekela. Noma ubona nje indlela mhlampe amthanda ngakhona. The time kade besahlangana bowunemingaki? Bengina 10 years. Okay. Yebo. Awukhumbuli nje mhlambe kushawe i-intro mhlambe ubaba ekwazanisa noma ukuthi mhlambe wathini? Hayi ngeke cha bengakazi njengoba ngisho ubaba azange amtshele umama iqiniso. Uyangifihla nje uthi angiyona ingane yakhe. So ukhulele kuphi? Bengihlala eDonnybrook, right? Bekukhona ba umdala obekubhekelela? Bengihlala nogogo. Ukhulele kugogo? Yebo. Okay, and then kwenzakalani-ke emva kwalokho? So kwahamba isikhathi nogogo besekhathele ngoba noma naye wayesezamela impilo yakhe. So kwafika lesikhathi khona ugogo naye ekhathala khona etshela ubaba ukuthi makeze azongilanda. So emtshela kanjalo nje ubaba usevele uhlala nomali wahlala naye manje? Yebo ngiyacabanga bese behlala ndawonye. Bashadile? Cha bashadile. Oh, okay. So-ke ekuhambeni kwesikhathi kuke kwaphoqeleka ukuthi uzohlala nobaba? Yebo. So uma ubekutreat-a kanjani-ke? Ngithe mengifika ngizohlala uma ubelokhu efika ezovakasha. Ubekade ubenza kahle mekukhona ubaba kodwa ubaba mesahambile ube-actisa angazi indlela adenza ngakhona. Mhlambe yini izinto ezikhumbulayo abezenza ubungayithandi futhi ngempela? Ubengenzisa izinto angiwashisa iwashing yababa, athi angipheke uma sezobuya ubaba emsebenzini kube yimina engikhwishizelayo. Nje mekufika ubaba endlini kushaya ngazi ukuthi yena kade eklinile. Yena masihlala enzani wena uma ubhizi nezinto zasendlini? Usuke ebhizinisi phone yakhe nje. Okay. Uke wahlala phansi nobaba wamchazela ukuthi hayi mfethu ngeke uma ungekho la usemsebenzini hayi mina ngisala ngibe umama wala ekhaya. Umtshele nje isimo sisala senzeka uma ungekho uke wazama maye ngekho yena? Ngake ngazama. Kwasho ngizange ngiyithathe serious kodwa ngendlela naye ubaba vele ayekade enza ngayo ngoba
ngangazi vele ukuthi uyangifihla ukuthi angiyona ingane yakhe. Bakhona abanye abezemva kwakho ababuya esibelethweni sama lo omusha? Yebo, bakhona. Bangakhi? Bawu-2. Bona uba-treat-a kanjani uma uzama ukukhomparisha nawe? Yena uma? Laba abanye bawu-2 abezemva kwakho? Njengoba ngisho kuhlukile nje ingane zakhe, ubaba meyiholile uyazikhipha. Nje mekuthengela izinto izona kuqala ezihamba phambili, ngize ngibone ukuthi hawu yini indaba kuthengela iy'ngane ezincane mina ngikhona. Okay. Unjani yena uma kuyakhulumeka naye noma mhlambe umuntu onolaka ongafuni kwakuzwa nje ukuthi omunye umuntu ufisa ukuthini kuyena? Noma uyakwazi ukulalela omunye umuntu? Ukuthi ngeke ngazi ngoba nami isikhathi ngibuye ngisaba ukuhlala naye. Nje Shuthi awumazi. angeke ngimazi. Ubaba yena uyi-personality yakhe injani? Ubaba yena u-right, ngiyakhona ukuxoxa naye. Kodwa noma isikhathi-ke ngingasitholi kahle. Okay. So, ukhona omunye umuntu oke wamtshela ukuthi ubhalele kwi-show le ethi Enough is Enough yaka Black Life TV noma ukwazi kwakho nje kuphela? Okwamanje bekukwazi kwami kuphela. Awucabanga ukuthi le nto izobaxabanisa uma sesihambile ukuthi wena ususibizile usuzoxoxa izindaba zala ekhaya zizobukwa izwe lonke? Awucabanga ukuthi le nto leyo izokuqhatha kakhulu-ke futhi nabo abazali bobawu-2? Yebo, kuzongiqhatha kakhulu kodwa ikona okungcono kunokuthi ngibakhulume ngaphandle. Ngcono nje khona ngizokwazi ukuthi ngithole usizo, ikona okungcono. Okay. Bakhona njengamanje? Yebo, bakhona. Ngicela ungicelele bona. Ngiyanibingelela bazali, ngiyaphila kodwa? Ngiyaphila nami. Mina ngumamntwana ngoAndlela, ngibuye eThekwini. Ngiyaxolisa ukuthi ngivesane ngisuke ngifike ningazi ngingashongo, but udaba engihamba ngalo olwala ekhaya. Ngesimanga sokuthi-ke usisi ungibhalelile wacela ukuthi ake ngisondele because mhlawumbe kuzoba ngconywana kuyena if ekhuluma lento emphethe kabuhlungu la ekhaya mengiseduze kwakhe. Kodwa kahle kahle uyasaba ukukhuluma nani nobawu-2. So ungichazelile-ke umntwana kabhuti wakho, usho kanjalo ukuthi umntwana kabhuti wakho wathi akekho happy ngesimanga sokuthi kunezinto ezingaphelelisekile kahle hle la ekhaya ezifaka wena baba naye. So ngiyacela nje umuphi ithuba lakho ungilalele ukuthi kahle kahle uthini umntwana kamfowenu kuwena. Yebo. Ngiyabonga. Ngicela ukukhuluma baba. Mani ubaba ngizoqala kuthanda ukuxolisa ngokuba sengihlathile. Bekade ngibhalela abaka Black Life ngokuba nginenkinga la ngizocela usizo. So ubaba kunezinto angazishongo kuwena. So njengoba sengikhulile sekunezinto engizidingayo engicela ukuthi ngizenzele. Manje ubaba akakwazi ngesimanga sokuthi kuney'mfihlo la ekhaya ezikhona. Ukhuluma ngani umntwana ndodakazi baba? Mina angazi ukhuluma ngani ndodakazi. Ngicela ukubuza umntwana lo mayifika la ekhaya uhlanganiswa kanjani naye? Kuthiwe uzaleka kanjani kuwena? Into owatshelwa yona nje oqala umbona kwathiwa ni kuwena? Ubaba wangitshela ukuthi nene kunomntwana owamfowabo. Okay. Emakhaya kuGreenwood. Okay. So wathi uzomthatha ucela ukuthi azohlala nathi la. Ukuze ezokwazi ukuthi simnakekele ngoba umfowabo angithi washona. Okay. Yebo. Okubaba wakhe. Ubaba wakhe yebo. Okay. Kwakuthi ngithi akamthathe komntwana azohlala nathi ngala ekhaya. So ubumphathisa nje kwabantwana bakho bazalayo wena ngqo. Because umntwana kamfowabo kamnyeni wakho. Ngingasho ukuthi bengimphatha njengomntwana wami kodwa nawe uyazazi ingane mushaya uthetha nje. Okay. Ngiyacela ukubuza nishadile nobaba? Yebo sishadile. Okay, should the time kade nishada umntwana wayengekho? Wayengekho umntwana. Okay, ingakho-ke. Ngiyacabanga ukuthi uyaphenduleka-ke bathi abazali bashadile. The time kade sisakhuluma soba-2 ningakafiki singaniceli ibuzile ukuthi nishadile na wathi cha. So ngiyacabanga ukuthi nalokho enye into engakaze zifinyelele ey'ndlebeni zakhe.
Baba ngicela ukuqondana nawe. Ngiyazi ukuthi indoda yomuzi akufanele ihlonywe ngemibuzo eminingi, but la ngihamba ngokumsebenzi. Ngiyazi ukuthi uyangizala and akufanele ngilokhu ngikuqulisa, but ngiyacela nje ungihloniphe lesi sikhathi nje sincanyana. Usisi uyachaza la ukuthi akekho happy ngesimanga sokuthi kunezimfihlo ezingangozulu la endlini, akekho right. So mhlampe why wamtshela uma wathi usisi lo umntwana kamfowenu ozalwa naye? Ingane kamfowethu le namanje ngisasho uyazi umama. Okay. Angazi mangizomele izosixabanisa endlini. Unolaka kabi lo mfazi makuthiwa kuyiwa lapho ngoba sinaye sakhuluma. Okay. Ngiqala nje ukujola naye. Wangitshela wathi ngicela ngitshele iqiniso uma kunengane ngaphandle angijoli nomuntu onengane. Ngeke ngikwazi ukudate umuntu onengane. Okay. And lokho ngakumela ngathi mina hayi kunjalo ngempela. Anginangane mina ngaphandle. Uyazi umama. Hawu umama sekhaya ngiyamhlonipha. Uyazi. Siswami, ngiyacela ungiphindele amazwi wakho ongitshele wona sisakhuluma soba u2 ngendlela ozaleka ngayo. Bengikhule ekhaya ngikhuliswa ugogo. So kufikela khona isikhathi uma naye sekhathele nogogo esekhathele. So uma wasihambela nje into enzayo. Ngicabanga ukuthi njalo ngisemncane olukhulu ulwazi bengingenalo. Kodwa ngokuthi bengihlala nogogo ubeka asho ukuthi ubaba ukhona nanokuthi uhlala. So kwafika isikhathi ke lapho gogo naye wangihambisa samfuna ubaba sayisamthola. Okay. So ubaba wakho ukhona uyaphila? Yebo uyaphila. Okay. Ngabe uyamazi? Yebo ukhona khona la endlini? yebo ukhona. Ngicela ngikhumbulele. No. Okay. Baba ngiyacela bandla usisize kule ngxenye le. Usisi uyachaza ukuthi ubaba wakhe akaze kashona, ukhona uyaphila. Yebo ngiyakuzwa mama. Nakho la wendodakazi ingane yamfowethu ingane yami. Okay. Ingane ngeke izikhulu umfowethu kade ashona kumele ukuthi ingane manje ingayihambe ingazazi kumele yazi ukuthi yimini uyise wayo ngoba phela ingane yami. Kodwa cha baba ukhomba wena uthi akazali umfowenu, ukhomba wena uthi wena baba wakhe. Iyangijikela ke le ngane manje ifuna ungiqhatha nonini. Nangu nini la uyazi. Imaye baba ngicela ukubuza. Shuthi kahle kahle ngamanye amazwi ukhetha unkosikazi wakho ukudlula igazi lakho. Angimqhathi ngibuzo nje. Ukuclean. Pho ukuthatha umntwana ukuthi uwena baba wakhe ngqo. Yiyo ke mama lento bengifisa ukuyazi nami ukuthi ke mase ngibuyela kuyena ngehlisa umoya ngingazobhwa ngula ukuthi ukuthatha konke lokho. Ngoba nangu umama ekhule phambi kwakhe lana ngenxa ukuthi phela ke akasekho ngabe. Nalo wakwethu akasekho. So ingane yami le. Sengifisa ukwazi ke kuwena ndodakazi ukuthi lokho ukuthola le information engake ngingayaziyo mina. Njengoba ngishilo baba ekhaya bengihlala nogogo. Bengingakakhuli ngokwanele. Uma ubekhona ukuxoxa nogogo into eziningi bebexoxa naye njengoba kuyena ugogo ozile wazongibeka la uhlala khona. Ugogo wakho wathi yimi ubaba wakho wegazi. Yebo. Kanti baba yona indodakazi yakho le ngempela. Indodakazi yami ngoba eyomfowethu. Ingane yomfowethu lena eyami. Cha baba waye bebengaqambela waye ugogo noma bengaqambela indodakazi wabo amanga bethi wena ubaba wakhe ngqo. Waye bebekenza lokho. Iyona into engayaziyo kahle ngoba yebo lengane ikhule impela ngingekho eduzane ngoba phela ingane yomfowethu
Ngayisondeza-ke eduzane ngokuthi bayiletha bathi ngoba akasekho-ke umfowethu angazi uma waye kwaba kanjani bayiletha-ke ingane kumina. Ngiyamukela-ke umama ngokuthi uyazi ingane yamfowethu afika vele ikhona. Yabona nje ngizokulandisa sishadelwa nje nomama le ngane yayingekho yayisencane. Okay. Ayazi yona ukuthi kwaba khona umshado. Asishadanga lo wesiZulu. Okay. Sihambile sayobhala ngahambisa inkomo kubo. Sabhala. Hayi-ke kwa right. Okay. Ngicela ukungena nje lapho baba. Ngiyacabanga ukuthi ngiyacabanga ukuthi umuntu uyamazi upartner wakhe mekukuthi ukhuluma iphutha. So ngokumazi kwakho baba nangesikhathi osohlale ngaso iminyaka ensenibe nabanayo ninonke nindawo ngiyacabanga ukuthi niunderstandana. Mawumbhekile mayichaza ukuthi umntwana kamfowabo uqinisile ngokumazi kwakho nje. Ngingasho ukuthi uqinisile kodwa ubaba ngesikhathi ngisuke ngimbuza nje into eziningi ngayo umntwana uyasho ukuthi ngiyazi nje ukuthi nene akanamntwana. Kodwa insolo ngiyabona ukuthi kunako ukuthi ingane yakhe uyasebenzisa ukuthi cha phela ngempela lo ingane yami. Okay, usola ngani? Njengoba usunezinsolo yini okujwayele ukuyibona nje phakathi kwecebo? Ngeke ngibone nje mengawo ukuthi mhlambe ngiyamthuma umntwana ngithi akakenzi ukuthi abe nako ukuzulathi hayi awukuthumela ubani noma ngithi akuye yena esitolo njalo athi hawu kade eya yena ngiboza ukuthi hawu njalo songesikhathi unako ukumzwela lo mntwana yendaba. Akwazi uyihluphe ngokubheka ukuthi why? Hayi angikaze ngizihluphe nje. Mawuzuthi enje njengamanje yini ifika enhlizweni yakho? Mina nje angingeni nje baba nje phela. Shothi uyabona ukuthi insolo zakho bezi-right. Bezi-right yebo. Yes. Angingeni ngifuna ukwakwabizwa kwale nto ukuthi unengane kuba ngakuchazela kahle mina ufika kumina. Ngakutshela ukuthi nje anginaso angizokwazi ukuthandana nomuntu mina onengane ngaphandle umshadweni usangifuna into ezosiphazamisa nje empilweni yethu. Maye meseqhamuka ingane kanje angazi ukuthi angenze njani. Ingane yakho le mama. Ingane yakho le ihlala nawe khona la ekhaya kwangubani. Le ngane le makuthiwa akasekho uyise yimi ekufuna ngiyenze lezi zinto. Wayizwa ingane ukuthi ithini icela ukwenzelwa amasiko. Izokwenzelwa ubani mangabe iyenzelwa yimina? Nawe ushade nami. Ngeke mama. Ngeke. Kanjani mama? Mangibonisana naye. Ngiyacela manje umtshele uma iqiniso. Angiboni ukuthi umntwana angaqamba amanga mina. Nalokho nala information ayithatha khona ukuthi wena baba wamampela angiboni ukuthi sikuphi isizathu esingabenza baqamba amanga. Ngiyacela bandla noma ngabe kuthiwa uma uyachaza njengamanje ukuthi wangafuni vele into ezoqhamuka kanje senishadile kudala kodwa ngiyacela silala sikhona today. Yazi ke baba umntwana njengoba eshanje ngeke asaqamba amanga umntwana. Undodakazi nje ngeke azenze azavesane nje azoqamba amanga kanjena. Wena ngitshene iqiniso ofanele ungitshene lona nje iqiniso. Kodwa wazi ukuthi ngiyangakutshena uyangazi ukuthi vele ngize ngikwazi ukuthi ngize kanje ngakutshena kwaseqaleni. Uthi angihambiselani nayo yonke nje into efana nayo le. Ngicela ukuthi la ngichaze kwaba Black Life TV. Yebo. Ngiyabona nami ngiyahluleka la ngifika khona manje. Sekufika la esikhathini sokuthi nami ngikhulume okungaphakathi kumina. Yebo. Nginenkinga la. Umama unolaka lolu ongalwazi wangitshela wathi akakwazi ukuthi athola izinto ezinjenganaleyo. And into eyenzeka mntanami ndodakazi into eyenzeka sijolile noma wakho ngeke ngasebenza lapha eDimeleni eDonnybrook. Lapho ngangena ishow ukuthi wena ukuthi ingane yami noma uyona yini ngoba phela sasimbanga unyowemuhle uma wakho mntanami njenganawe sasimbanga manje angazange kuyibona kona uthe la esezohamba wase ethi angiphoqa ukuthi asike ku-DNA ngabiza ugogo wakho uyena lo wenza ukuthi aze agcine esefika ekhaya. Ngicela ukuthi ngikhulume iqiniso namhlanje. Angiyingeni nje ke leyo.
Angiyivumi nje. Nento yenza ukuthi ngisaba ukukhuluma iqiniso ngoba ngiyazi ayivuma ngazi mhlawumbe namhlanje kuyaphela yini ngalolu thando lwethu. Angazi. Kwamanje engikushoyo manje iDNA iyavela yaveza ukuthi ingane yami. Ngasaba ukuveza lokho ngayithatha ingane ngisondeza. Ngathi yamfowethu. Amanga aqhamuka nami laba iqhinga lokuthi ingane ayikhule ekhaya nezinye izingane kodwa ngibona ukuthi ayithutheki kahle njani lezinye izingane. Angazi mhlawumbe ikhona usizo engaba nalo. Ngiyabona ke ukuthi into kuyisola ungasoli into engekho. Hayi ngiyabona impela. Ngiyazi ke vele ukuthi isinqumo ngeke uzosithathe manje because vele mhlawumbe usathukile vele asikwazi ukuthatha inqumo ezi-right mesisathukile ngiya-understand but uma ubhekile kusuka manje kuyaphambili sekufanele kwenzekeni for ikhaya lonke nje lala ekhaya kungabi nomsindo kodwa kube nokuthula. Uma ubhekile ngokwakho yini ekufanele ibe iyenzeke yini engazanywa wena ucelani ufisana? Hayi indodakazi ayiphumi izobona intala mengaka ngoba ngeke asahlale la ekhaya. Akaphume awuzibona ukuthi nene wenze njani. Awumfuni uduze wakho? Angimfundi eduze kwami. Okay, ngiya-understand uma ukuthi ngenze usakwatile but wenzeni-ke manje yena? Why ngezomfuna eduze wakho? Angizomfuna eduze kwami ngoba uqhamuke ngale ndlela aqhamuke ngayo. Nawe baba imkhuba yakho yonke ngoba ngangichazela ukuthi angiyidingi mina imfihlo kuthina sinawo. Ngimdingi futhi umuntu onenkinga okuzoqhamuka ingane kanje. Bese kunje uthi angazi ukuthi angenze njani impela. Mama ingane yakho ukwazi ukuhlala nayo yonke leminyaka. Angazi nizoshintsha izimo manje ngoba vele akasekho umawayo. Ingane kumele uyamukele manje ingane ihlale nathi siyenze le into efuna siyenzele ingane yakho lena. Ngiyazi Ukuthi uzophuma nayo uhambe nayo ke wena ke ngizobona ukuthi angiyindawo kulomuzi. Angimdingi nje la. Nobabili ke shuthi. Ngiyazi indlela nolaka ngayo lo mama. Ngizothi mase nihambile la uzokhipha impahla zami zonke leminyango lezengane. Ngiyafisa nibe nesisombululo salento le esethi iqalile ngoba manje bengithi ngifihle ngaphakathi kumina ngoba ngenzela vele ukuthi ngigweme zonke lezi zinto lezi. Yabona manje ke simoshakele la. Saxolisa wabo but umntwana ubengekho right. Nayo bedinga ukuthi kuphume iqiniso because uthi kunezinto ezimile empilweni yakhe engawazi ukuthi enzele zona isimanga sokuthi lokho efihlekile kanjena. Ngiyacela abantu ukuthi kube khona isolution engaphuma nayo njengomndeni. Kungabi nomsindo la ekhaya. Uqalile umsindo. Umsindo usukile la. Ngiyamazi mina lo wami. Sengihlalile naye. Uzonibuka nje kanje ngoba nisakhona mhlawumbe. Mase nihambile ila uzoqala khona ukuthuthuka. So kufuna sibe neplan kwenziwani maku kanje mina ngisazi. Ngoba phela manje ngizama ukuveza nami iqiniso ngiyaconfessa manje ukuthi ingane yami mhlawumbe izoyitreat ngendlela right naye ayibone ukuthi ngoba ingane yakhe na. Kuzoshintsha mhlawumbe ukwehluka manje angazi ke bengalindele nami ukuthi ngenze into enjengana le ivele kanje. Ngangisazoyiveza leyo nto angazi nini. Ma ikhona indlela ukuthi mhlambe isolveke lento ngaleke ukuthi ubaxoshe. Mhlambe phume nje esinye isisombululo kodwa hayi ukuthi ubakhiphe la ekhaya. Futhi kufanele kuphume mina. Cha angisho ukuthi hamba. Kodwa ukuthi ubaba ngamtshela. Ngayo yonke lento. Kunjani manje mekunjeni? Okay ma ngiya-understand ukuthi uyayisola vele njengamanje. Ngiya-understand but angeke phela kuhlezi kuyilolu suku namhlanje luzodlula lolu suku. Kodwa isisombululo I think isona sibalekile ukudlula zona zonke ezinye izinto. Ngakanosisi cela wehlisa umoya. Ingane zakho zonke lezi. Ngiyafisa kodwa ukuthola ukuthi isisombululo sikhona yini na. Ningakahambi naba Black Life because ngizoba nenkinga la. Angikwazi ukuphamisa isandla kumuntu wesifazane. Hayi awukwazi. Ngiyawazi umsindo engizowuthola la kusukela manje. Ngenze njani mina mangabe ngiphakamisela ulaka umama after ukuthi nihambile la.
bengingalindele lento uzingaqhamuka namhlanje. Kanti baba ukuthi uzofihle kuzobe yini? Ngoba usunesikhathi eside wathola ama-results e-DNA test. Kodwa awuzange uyiqale ngaleso sikhathi. Ngoba ukuthi kuze kube yini? Bekubanjwe uyena ngiyamnqena lo mama unolanga. Ngiyazi. Bekuzoba umsindo omude. Bengeke ngikwazi ukuyikhuluma lento esinoma kanjani. Bekuzomele kubizwe ogogo. Kuhlalwe phansi. Manje mase iqhamuke kanje sekunzima. Ngiyacela nixoxisane kahle. Ngiyacela nje indlela bengazi ukuzongiqhatha. Ngibizwe ngesimanga sokuthi undodakazi wenu ube ngikho right. But manje ngiyacela ngiyazi ukuthi uzizwa kanjani njengamanje. Ngiya-understand kodwa ukudinwa angeke kuze kuphume nesisombululo. Angisho ukuthi ungadinwa ngiyazi into natural le kuyazenzakalela. Kodwa ngiyacela ngiyathemba ukuthi awufisi ukubona umndeni wakho uhlakazeka phakathi. Ngiyacela nje ube nesineke. Uxoxisane nobaba niphume nesisombululo kuyona yonke lento leyo. And it's not like uma kasisi usasekhona empilweni kababa. Umntwana nje kuphela ongazange azayicelela ukuze emhlabeni naye okwenzeke wafika. So ngiyacela nje nizame indlela eningakhombisana ngayo njengomndeni kuqhubeka uthando nokuthula la ekhaya umsindo ungabebikho. Ngiyacela mama. Yezwakala. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga nje isikhathi senu ngiyacela indlela. Ngicela umphelazelelo. Siyabonga sithenze mhlawumbe kuzoba right mama. So fila kanjani-ke manje? Sukhulumile nabazali bo-2 and uma useyazi ukuthi hayi ubaba ashade naye u-biological father wakho. Ufila kanjani? Akazi ngathini uqala ngokubonga. Noma kunzima ngima ukuthi akholwe kodwa ngiyazi hambeni kwesikhathi kuzogcina seyithambile inhliziyo. Mana asihlebe siba-2 uma emshaya ubaba. Hayibo yazi khona lesi sikhathi ekade esho ngaso ubaba wathi yabona ngicela nisithole nini isombululo nisala ngoba once naphuma ngiyamazi mina lo wami. So ngiyacabanga kuningi ukuthi hayibo umshibilisa ngamanzi uzomshaya ujwayele ukumshaya noma mhlawumbe ujwayele umthethisa noma uyamhafa naphambi kwenu. Kwenzakalani la ekhaya? Noma ngabe kuthiwa baqabana napho nqamamanga bazivalela sizwa ngomsindo nje okuningi sokungasiboni kodwa soke sizwe ukuthi akukho right. Bamemezana. Kodwa hayi ukuthi bashayana. Ukuthi ngeke ngazi ngase benza ngisho bandla bahlonipha bayayivalela. Oh hayi phambi kwenu. Yebo babali phambi kwethu. So njengobathi manje mina angizingeni nje leso ngakutshela ngathi mina angifune mntwana ozolokho ezosiphazamisa bekwamazi amagama akhe lawo. So mawubhekile kusho manje kuyaphambili mhlambe kuzoba lula nje nanokuphambana naye ekhishini mhlambe uyokwenza ukudla kanti uvela ufice yena nase dining ukuthi uyobuka TV kanti ukho nizophilisana kanjani make ukuthi angeke azaphuma hamba. Yena ngimsoli ngoba umzali nami sengikhulile. Ngicanga ukuthi njengoba solokhu ihlalisana kuzogcina sekurathi ngizozama ukuthi ngimhloniphe mengekho kuleyo ndawo ngihambe mekhona ngikwazi ukuphuma ngizozama ukuthi ngimhloniphe ngoba kwamanje akabe esimeni right. Kubantwana mhlawumbe okungenzeka ukuthi ngaqondana nokuthi bayibone le video uthola ukuthi isimo sabo sicishe sincike kwesakho baphikwa abazali abafuni abazali ukubonakala ukuthi bazalwa yibo. Mhlawumbe ngafisa ukuthini nje kulabo bantwana laba abaphila ngaphansi kwaleso simo uthola ukuthi banenza izinto eziningi badinga ukuthi benzele zona kodwa ngesimanga sokuthi bafihliwe abakwazi ukuyithola abakwazi ukukhala kumuntu abakwazi nje ukucela something nje abakwazi ukuphila ngendlela aba-expect ukuthi bangaphila ngayo abazali besekhona bephila. Angifuni ngiqamba manga kubuhlungu kona shame wazi ukuthi umzali ukhona kodwa akakwenzeli lutho. Engingakusho nje ukuthi akusiza ukuphika nabangani kumele umuntu azazi ubekezele ekugcineni kodwa kuzolunga. Bazame ukuzehlisa ngeke behlezi kunjalo ngaso sonke isikhathi. Okay ngiyabonga ukuthi babe nethemba ukuthi bazolungisa isikhathi. Okay ngiyabonga kungesikhathi singakanani sobheka kodwa ke nawe ungifonele if kukhona something eyenzakalayo ungifonele ungitshela
angazi ngingenza njani, but bekudingeka ukuthi ngize ngizokubheka ukuthi kwenzakalani, ngizokulandelela lokho. So-ke ngiyabonga kakhulu, good luck. Hayi Kiki, sisibonga mina. Ngiyabonga. Mbuke lapha ekhaya, wafethu iy'mfihlo ziyabulala izinto ey'ningi, ziyahlukanisa umndeni phakathi, ziyahlukanisa izinto ey'nkulu ziqala nje kwey'ncane, kulamangala amancane nje ongeke uze uwanake ukuthi uma waqamba uthi hayi ngoba ngiyisuluvu ngelinye ilanga leyo nto leyo. Igcine isiqoqene phezu kwenye. La iphuma khona ebebhonga uthole ukuthi ibingaphihlika umhlaba wonke ekubeni ubungayilungisa isasencane. So ngiyacela bafethu laba abaphilisana ngey'mfihlo emakhaya wabo bayekele tu. Noma yini ngoba kuthiwa inzima kuwena. Khuluma, ungalokhu uvalele esifubeni lokhu kushisa wedwa. Okungenzeka futhi ungaze uhambe emhlabeni ungayikhulumanga. Abathi basele emhlabeni babe ney'nkinga ey'ningi bengazi ukuthi bayizosolva kanjani leyo nto wena usungekho. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa subscribe, ulike, ushare. Kungesikhathi singanani sizobuya sobheka ukuthi kwenzakalani. Bye. Is der Black Life TV.